Ngani zakwethu ngicela ukunganipholiseli ke amaseko. Ngicela ukukhalisana nesizwe sase Eastern Cape esilokhu sehlela amashwa iviki neviki la mhlambe ilimandla kubulawa abantu abawu-18 kwaphinde kwabulawa abantu abawu-6 bebulawa abantu ngento engayenzi sense okwakuhlasela lokho okungabalulekile. Namhlanje sivuka nendaba ezithi kudlwengule abantu abayisithupha abalokhunjwe matric ababhala umatric bese kuzoba isimo sokulimala kwenkosi yakhona intehaha inkosi yase-Eastern Cape. Le nkosi ke yase-Eastern Cape elimele njengamanje ngithi Dr. Mlinwayo. Asikho isidingo sokuthi kubulawe amakhosi, asikho isidingo sokuthi sibulalane, kodwa ngineqiniselo ukuthi usenzo Mchunu njengoMinister of Police kanye no-Commissioner wase-Eastern Cape they will do all the justice to make sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela yokuthi igebengu ziboshwe. Ngibongile ukuthi bonke laba bantu baba macingwane akade behlasele lapha iningi labo sebebushiwe, so sekulele emthethweni in the hands of justice ukuthi kwenzakalani ngabo. Kuyinto ebuhlungu kakhulu leyo. Bese ngiphinde futhi okwesibili inkulumo yami iyelanywa isimo somfana walapha eNanda kuthiwa wamhlongo. Ngithi Dr. Nkosi akekho njengawe, Dr. Nkosi akekho njengawe. Everyone who have contributed in the pressure where someone like umfana wamhlongo ukuthi thola usizo, ngisho lowo muntu wenze kahle. Kulomfana wamhlongo ke abantu abangazi ke abanye ovele wanesimila emasendeni akhe, wamila amasende akhukhumala 6 years ephila nalesi simo ekhempile njengabhebhi. Waba nesigaxa samasende akhule azabe nganga mangalinganisa angalingana nokhula box amasende omabili. Can you imagine isimo esinjengaleso? Kodwa uthuleleni kunensizwa yakwathuleleni, anoma kuthula yakwamkhwanazi noma yakwamimana ngasi eliyansizwa imaphoqophoqo nje mawuyibunga ungathi ithini inyathelo zenkomo ayinakekile, uNkulunkulu ifihlile. Yonsizwa ke iyona ekwazi ukuvundulula lo muntu yam-interviewer futhi nangendlela echizela ngayo ithi la actwa akuzona ikeshi mesicizelela ukuthi lo muntu usenkingeni engakanani. Yasiza nomfana lo omunye wakhiqa ubuso kabuhlungu elinyazwe intombazane ayithandana nayo, yambhunyela nge-acid. Mayimbunyela nge-acid lo mfana lo wakhiqika mawumbuka izithombe zakhe eyibhungu noma umbuka esebiphile ebiphiswe i-acid, uyabona ukuthi laba bantu basilimazela umbese webhungu. Kodwa uthuleleni wakwazi ukuthi asize lo muntu, amsize azafike nasesigabeni sokuthi injoba kuthiwa uma yedlini ngasese uya ngeplastiki boshela ukuthi apha yonke leyo nto leyo bamsiza. Manje ke into ebalulekile leyo ukuthi sikwazi ukubabonga abantu babenze kahle.
ngenhliziyo emhlophe nangubumnene babo. Umzimba ukhala imali. Umfana lo engasho kudala ukuthi umfana nje umnene lo. Ongeyona le umuntu azabuleni benyama. Umzimba ukhala imali siyabonga. Ngokuthi uprovide transport yokuya le. Hayi ngokubabaza ukukhuluma kuma social media. Futhi ngeke ngiwadla amadlaka. Ngizosho njengamanje ukuthi mina cha mfowethu qhubeka nomsebenzi okuhle wokusiza umphakathi nokungazami ongeyikho. Well done Mzimba Khalimani. I admire you. Now mfowethu bhaka mawunganciphisa ukuntaza nje amaqiniso amaningi uyawakhuluma. Washo vele ukuthi lo muntu uzosizakala ukuthi aye esejali. Isejali ke isifikile. And futhi okwesibili angazi noma wafika kuwe noma wagcina engafikanga kodwa kubalulekile ngakho konke lokho engikushoyo ukuthi kodwa i-analyst yakho mina based on your analyzation because you was analyze perfectly wayidlula inyanga eziningi ngoba isifo esinjengalesi isiphethe abantu abaningi belobe cabanga ihistory yabo yobufebe babo nokunakala kwabo bese bekhohlwa ukuthi kuyikho noma kusikho ilokho nje ngakwenza kwethu. Ingakho kubalekile ukuthi abantu bafundiseke ngendlela eright yokuthi into edinga izinto ithole izinto, into edinga i-medical attention surgery njengoba bekuthiwa lo mbhemu amasenda akhe bese qine udlula isithende bekuhlinzwa lapha nje uyirabha noma ujeqe nje uqinile usushiswe yila. Kodwa ke siyabonga ukuthi uphumelelile. Ngokamhlongo siyabonga. Mzimba ukhali siyabonga. Thuleleni siyabonga. Dr. Nkosi. Ide Dr. Nkosi. Ladies meet South Africa, KwaZulu-Natal, everyone must post the picture of Dr. Nkosi and thank him and thank Newsroom Africa and thank social media, especially TikTok, and thank everyone who was praying and thank everyone that was involved for the surgery to be successfully and for the men who have no life to be alive again. Githi asoza kulibala lokho. Dr. Nkosi, you are so humble and you know what you are doing and you know your profession and you are not looking for anything else. And isibhedlela okhulume naso a private hospital, even Lugujana hospital, even is even something, but I'll go there and give them flowers at your behalf. Dr. Nkosi, uyobonga amazulwini, uyobonga umhlaba, uyobonga izintaba. Thank you very much. We admire you, we respect you, and you are the best. Thank you very much. We are honored. Bese ngidlulile esigabeni sesibili. Ngisewulo udabela kaDr. Nkosi njengomongameli wamabhinci ngikhona la ngilusile. Angidingi inkinga. Ngisanda kukhuluma nami ukuthi uma sidinga uyereke sihlanganisa le text emelilodwa noma amabili siyereke erenke bese sifika izizwa bese siphambana nazo erenke bese senza edubinga kodwa hayi la babhencane. La we are not here for war, we are not here for conflicts. And ngithatha amabhinqa mina ngawafaka kuma university, ngithatha amabhinqa mina ngawagqokisa imqhele, ngawenza aba proud ngemvunulo,
and sicindezelwe yonke ama-commercial media platforms and sazokhululwa i-social media. Namhlanje sidinga umhlaba wonke. Ngithi mabhinca nganza wethu ningayivumi impi, ungayijahi impi, impi iyabulala. Ungayijahi impi, impi iyabulala. Ngakho kunezimo nje la emabhenqeni engiyibona zenzeka engenasidingo. Lento nje akho sobala ngasiphi. Abekho abantu abanamaphutha nami nawo amaphutha. Umuntu mayemisela efuna ukuphenya ibhisho angikopolote isihlama uzosithola. Kodwa iqiniso kimi sikuthenini ubuhle bami nobuqiniso bami nokubaluleka kwami kuphi. Ngoba siphila ezweni elinabathakathi bethupha. Angiyidingi ke into enjalo la emabhenqeni. Namanje angiyidingi nje izinto ezizophazamisa abantu. Yabona kunezizwe nje la ngizokhuluma ngendaba imfana wami engimzalayo ngokwe-industry. Angimzala ngokwesende, ngimzala ngo-industry. Ukhuzana une-event this coming weekend. Umhla ka-2 i-all white party spring painting in all white painting spring picnic all white it's a all white spring picnic. All white spring picnic. Ukhuzana wonke umuntu ongenalo ithikithi njengamanje ngicela aphuthume khona awuthenga ithikithi. Mina we can have all differences naye, but uma eqhamuka nesikhuni ezokhozela ibhodlela amaphinca, I will always clap the hands and say thumbs up. Ngithi mfoka Khuba ndodana, you are doing it for a third time. Namanje ngithi mina I wish you all the success emcimbini wakho wange-weekend. Ongalithenga ithikithi akalithenge njengamanje abe ingxenye ye-all white spring picnic e-organize ukhuzane. Akabike umuntu uba nabanye abantu. Ngijabulile mangibona oPapa G lapha eKK behlangene nama-influencers behlangene ndawonye bepromota umcimbi kakhuzane. Singabantu abamnyama kubaluleke ukuthi sisekane. Kubaluleke ngawo yonke indlela. Umsebenzi wami njengomongameli loyo. La anginendaba yokuthi umuntu ufila kanjani nomunye ufila kanjani. Kodwa njengomongameli wamabhinca ngithi mina sonke sengamabhinca asiphelele kwi-all white spring picnic. Noma ungavala kodwa yena uzovula. Ngingavalela la mina. Ngiyavala. Ngiyavalela. Ayingathi zambulela. Ubakithi kusamba hayi. Awuthi indodana nami noma isisho kanjalo. Noma isisho kanjalo sithabukisa kanjalo. Ngiyavalela. Ngiyavalela. Cha, ayivulele inkosi kule weekend le bakithi. Bese siqhubeka lokunyeka, ayivulele kule weekend. Cha, kule weekend ayivulele inkosi. Yonke into yakhe ihamba kahle. Kwafanele ube imisikana ejele kodwa ke kwaba umuntu
ngeke ngimbulale usekho uyalwa ukhona hayi kodwa mkoti loya asambe sebese mkoti asambe sebese ngamonke lambandela kanza kwethu asimese umkoti bonke abaculi futhi okusibili lento ipromoter nento yokuviewa kwabaculi kuma social media which make them money and I admire that which is excellent. Ngingaphoxeka ke mangathola ukuthi uhulumeni wakwaZulu kunomlando omubi nje la mfowethu. Yabona indaba zethu la sinomlando omubi oduma besaphethe ko economic development. Kunomuntu nje ngamanje ushawe stroke owangena ekweletini zika 4 million ethenjiswe ukuthi uzoxhaswa wagcine imali yakho engayitholanga u-art and culture mawuthembisa izinto awuzenze. Okwesibili into ezithinta amaciko ungabuki okunye into ezibonakalayo ukuthi ziyaba isuccess mazenzeka awusondele kuzongimangaza mina ukuthi uma sineka lo ongqongqoshe art and culture angasondele emcimbini onjenge all right kuzongimangaza mina umculo uThamsanqa ezinduna kulo kwaZulu Natal uma ethi uphethe ngempela uma ethi umnikazi wesiswefu engeke ebe ingxenye ye-all white no government wakhe okusho ukuthi ngempela lokho kuyoprove ukuthi hayi lento ethu i-NGU le yakhandwa yimi la kwi-province yakwaZulu Natal ngoba mina ukuba ngakaguqula ikhanda ngathi ngaba khontulo o-premier ngathi ngaba khoduma lo wamentaza nomswele ehlinyuka lapha emgwaqeni bethi bavala ama-potholes ngaba khoma sineka la kuthiwa umuntu ohlumhle khawula ngathi ngaba khodada la isikhukhukazi lesi sabe sehla senyuka kufanele sixoshwe yabo. So manje I gave them the bread, I gave them the leadership, I gave them the empire, I gave them the life. They must use it accordingly. Angisho mina ukuthi uzali mina ngizongithengela amaphampasi ezingane ngizongithengela isinkwa sezingane. Indlela yami mina ngiyayazi ukuthi mina mase ngixakele ngeBreakside. Nami nganifonela nje futhi ngabudaba zalo. Awunindaba nje. Ukuthi kubalekile ukuthi do what is right. Manje ngakwenza lokho. Shame on you. I've said it. Shame on you. And you know me. And you know my history. Bese phinde futhi ngizobabaza ilokujana ukuthi emabhida lapha kwi-all white kubalekile ukuthi abantu bayihloniphe ngendlela afanele bayihloniphe ngayo. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi kuyo yonke into engiyibonayo nje kunento lengelo uyikhoza ngiyikhosisa engenasidingo nje. Kunalomfana lokuthiwa wona uyabantu Papa J. Papa J. Ngithi mina umuntu onenkinga noPapa J akamvulele icala. Umuntu onenkinga noPapa J akamvulele icala nonenkinga nowamkhuthuza nowenza kube namarekhodi ecala. Singasebenzisi ama-issues akwi-industry bese si-attack umuntu siqo. Lokho ku-wrong. Ngizoqinisekisa lokho ngenxa yento eyodwa. Mina umngane noPapa J angimngane nomcineka imgodo yonke izinto bonke nje yabo. Kodwa angikwazi ukuvumela ubunuku buzogcwala la emabhenxeni.
ngicela mina lezi ingane eziseko asebenza nazo ezama influencers zisho uma kukhona lapha eRopa khona sikhulume naye abantu abaxhaphazayo nabavula amacala bangakhulumi ngoba kuthiwa khona osethulukele onenkinga akakhuluma ubuntu nobudoda akumele ubudoda bakhe angiyifuni ke mina leyo nto njengopresident wamabhica angisho mina ukuthi qhubekani nedebate udoti kodwa futhi ngizokusho mina lokho njengobaba wenu njengomuntu oliphethe seningibangela umsindo manje la ongenasidingo yabo futhi ne-protocol niyayilahla kungcono uma amacala noma ngale kimi afike kimi bese ngiphunyuka-ke mina noma kungabi nalo iqiniso bese uya kuma-social media ngoba ama-social media la asivezela amahlongandlebe asivezela iy'nsizwa esingazazi asivezela abantu esingakaze sicabanga ukuthi soke sibe nabo phansi komthungelabo namagwana angayenzi sense akhuluma udoti khathide bamisha yakho khathide bamisha yakho yangithi umthini bamisha yakho khathide bamisha yakho umfowethu wena sengishilo njoba ikhompola izishelwa yizi nje ichaze izidlulele ngithi bamisha yakho kaze sibone mina isithutho esi-100% isiqala ngale njalo